uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Uthini wena owakho umbono? Mina nje ngithi mina lento yena angazi ukuthi ngizoyibiza kanjani indaba yabo, kodwa leya nto leya nje mbongo iwumbhedo nje leya ngoba ngempela isayidilana ngoba abazali uma besithola uma ukuthi umzali u-expectile ukuthi bazothola umntwana basuke befisa uma kuwesifazane uyafisa ukuthi ngelinye ilanga aganwe kwenzeke yonke lento uma ukuthi owesilisa usuke efisa ukuthi ngelinye ilanga umfana wakhe evuse ekhaya lento iyini ke sichaza ukuthi ibe yini lento uma nginombuzo la qhawe uzothandana nenye indoda qhawe lamaqhawe uke waboshwa hayi angazi ngaboshwa okay kulungile kusho ukuthi owesibili ophikisayo ukuthi abantu bobulili obodwa baganana ubani lo DJ Boone yebo uthini wakho umbono hayi umbono wami mina ngibingelela nje nabafowethu abanye ngithi wami umbono mina ngikhala ngamalungelo ukuthi abantu sebekhululeka kakhulu right ngabalungelo mina kakhulu more than anything because masa abantu siphila ngesilungu kuthiwa we are what we see and what we hear. So if kuzo-advertiswa into wrong obvious engqondweni yomuntu izongena leyo nto omunye ugcina seyibona i-right omunye agcina eyibona i-wrong masingayibuka emuva amalungelo lawa inkinga uthi amalungelo inkinga okay it's a third person okhala ngamalungelo uDJ Boone sawubona wemlotsho unjani wami uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi owakho umbono umlotsho ngifuna ukusifakazela le umne wethu lo uDJ ukuthi amalungelo wona alenze lwayo ubhedezi nawe ukhala ngamalungelo asibulele right umlotsho uyaphikisana nawe mlotsho kakhulu okay right ngizocela ningabaleki ma-guest ami nginembuzo engifuna unibuza yona base nibeke uvo lwenu uvala imic mangidlula kuwena sawubona wenkosi baba Mbofu uyaphila qhawe ngiyaphila baba njani uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi owakho umbono hayi baba ngiyaphikisana baba ngiyaphikisana kakhulu uyabona amalungelo afika baba alibulele kakhulu izwe linje amalungelo baba njengoba silwa namasela nje futhi lawa ezepolitiki sayiwo futhi amalungelo nawe uyaphikisana nalombono wakho ngiyaphikisana baba okay sidlule kuwena ngicela nje nivala imic ninganyamalali sawubona wemncwabi baba Mbofu uyaphila mncwabi siyaphila Mncwabathi hayi siyabonga baba uMncwabathi Ncese wakho umbono uthini baba angiphikisani Mbofu angizivumi futhi ngithatha nendawo ngezathu anomnqangulela ngibe ezibhani phakathi nendawo okay zithini ezakho izathu izathu ukuthi kunezinto ebeziye zenziwe endulo ebezenziwe ngani uma ilolu hlobo lomuntu kuba khona kwangani okay lo phayini angikuzwa futhi wami isiphazanyiswa yilo muntu odwa usehambile bese uba khona ingane ibonakala ebomvu mina beyimpawu ngaleli bese kuba khona imizamo eyenziwa number 1 number 2 kunalabantu laba abangena umoya ethile bakuthola ukuthi umuntu ungenwe moya wedlozi besifazane angayinaki ukuthi ayilungise leyo isihambahambi lesiyamjika omunye uthola ukuthi ashona ingane mhlampe uma wagathi thingela isifi kanjalo wanganakwa lowo muntu lowo muntu uyamembatha amlama uthola mhlawumbe wayengowesifazane amembathe ethi mase mdala jike ngoba umuntu mayekhula
nalo suke ephupha iyakhula unyaka nonyaka isikhulu ikhona emoyeni isingaqa lo olamana nayo izinto lezo thina ebezeyilungisa eqala zenziwe ibonakala engasenziwa manje ngenxa yamalungelo ngoba sebafuna wavula kakhulu amandla asuke ey'ntweni zethu sanaka izinto omezele zethu yingakho sinale mimoya ehamba nabo abantu bese sithi-ke siyobagxeka futhi kanjani abanye abazenzi bazenzakalela bona abantu abadinga ukuthi befike ngendlela abangasinzwa ngayo uma bevuna ukufika yabo Okay. Sibonge baba umncwabadi. Ubani Sibiside. Awu, uMahashe. Owakho umbono oqhawe lamaqhawe. Ngiyaphikisana Mbovu nalesi sehlo lesi. Esikufisayo ukuthi mhlambe amakhosi nezinduna sifake-ke namakhansela kanjalo ey'ndaweni zasesilungwini ukuthi mhlambe sizomele kuhlangane kukhulunywe lento yemvunulo kakhulu lezi ilwane eziyisimboli yobukhosi ukuthi mhlambe kuzomele kube nento ethi ayivalwe zingadayiselwa nombani mhlambe zibuyele ekutheni isetshenziswa amakhosi okufana nengwe nebhubesi negwalagwala ngoba zibukeka seyidicilela phansi isithunzi sobukhosi ke lesehlo esenzakalayo izoyibamba lapho Mbovu. Sibonge Qhawelezulu. Phumlani. Siyakhuleka Mbovu, siyakhuleka nomgwamanda wonke noma nebandla lonke kanye ne-comment section. Cha babumbovu noma umuntu inqole igibela sihamba nje kodwa ke uyalalela la angikuveze nje kafushane mhlawumbe uzongizwa ukuthi angikhulumi kahle nginenkinga nyana nje encane kodwa ngizoyisho ekugcineni uPhumlane lo induna yenkosi esizweni saseMangwaneni leko Bergville eqinisweni wembovu nebandla nina sizwe sikaMageba naku okufanele sikubheke ikakhulukazi thina sizwe simpisholo ukuthi ke uma kudliwa umhlaba abelungu befika la azange badla umhlaba kuphela kodwa ke psychologically salimala kwadliwa amasiko ethu kwashintshwa izinto eziningi ezasilahlekela salahlekelwa ubuntu bethu ngqo so ukubuyisa zonke lezo zinto lokho esikhuluma ngako la kumanje kuncane kakhulu yabona uma singakaguquki singaka-transform psychologically so konke lokho kunye siyogcina si-treat-a ama-result alezi zinto kufanele ngabe saqala ngazo inkululeko yokuqala kwakufanele sikhululeke emqondweni ngoba uzokhumbula Mbovu nebandla umama okhulelwe uma ezozala ingane kufanele ukuthi adle izinto ezi-right khumbula ke thina abantu omama abazalayo babegijima umzabalazo benza zonke izinto belwa yayikuphi ingane enhle ongayizala ngaleso sikhathi eyayihlakaniphile inama-protein ingako sithola inkosi ilembe elakha isizwe maliphuma esibelethweni liba umuntu onolaka ngoba lento yakheke esesesibelethweni so ngizokuya nje kafushane la Mbovu so silahlekelwa okuningi nohulumeni wethu azange ayibuyise zonke lezi zinto mengena emandleni ngikhuluma nje nawe Mbovu sengiphetha njengoba ngiyinduna nginomhlangano ebenginawo umphakathi ngithi silungisele umphakathi mayelana nezinto zokuthuthukisa umphakathi la eBergville kodwa ngigcine ngilimele mangakukhombisa into ongakazi uyibone isihluku samaphoyisa njengesikhathi sephoyisa apartheid nginqamuka imhlatho emibili ngilala esibhedlele ngishaya amaphoyisa ehlangene nosopolitiki ngendaba yamathenda nje ala eBergville sengizame kubo bonke abantu bendaba so sekunzima nokuthuthukisa umphakathi nokulela umphakathi endaweni zakithi ngoba uhulumeni wethu
uWes Modern lo wobandlululo. So angazi ukuthi ngizothini kumanje anginalo usizo ngiye kwa IPD amaphoyisa ngiwavulela icala iwona kumanje angicindezelayo ngicela ukubonga wembovu kodwa ngiyacela usizo lakhe eceleni ngixolise nje kuyibandla ukuphuma eceleni kodwa bengithi nje angisike lapha ekujikeni ukuthi into yethu isemumva la sishe khona ngiyabonga kakhulu umbovu nebandla Sibonge kakhulu Qhawela Maqhawe. Phumlani madam bakwethu before ngithatha madam silinde ubaba uMacingwane. Ngizwile ukuthi uno live ozoqala ngo8 uyena obethe uzobe ekhona ngo7. So the question that is being posed to me as njoba simile silinde yena. So ke kwezinye insuku uyafika ngesikhathi aphika ngaso so yebo ngiyanivumela nini ukuthi ngilindungizwe. Nami ngilinde yena. Uyabo onenamba eduze lapho kunina vela amfonela ambuze ukuphi ngoba ulindiwe ngala. Ngiyabonga ukuthi nibusise. Madam uyaphela. Madam. Sawubona we madam. Madam. Uphi? Ufuna ungena? Njani nina kuPamela? Siyaphila madam. Yebo. Yebo uthini wakho umbono? Ngikhona baba ngiyakuzwa mina. Yeah. Okokuqala baba angiyona imember ye-LGBTQ. Ngiphakathi nendawo ngicabanga ukuthi njengoba umthetho eSouth Africa washawa nombani une right yakhe as umhlalo wase South Africa. Okunye ekumele ngabe kulungisiwe ukuthi babenzele mhlawumbe ama podcast bakhulume nabo ukuthi yini ekumele bayenze when it comes to imvunulo yakwaZulu nekungamele bayenze ngoba abanye abana understanding ukuthi imvunulo ichaza ukuthini izingane nje ezikhule ngoshizi ziyayigqokela nje azazi nokuthi kwenza zibona kukuhle ngicabanga ukuthi bebengenawo nabo iunderstanding hayi ukuthi ngiyabakhulumela angihlangene nento abayazi benzani ngiphakathi nendawo njengoba banje beshilo bese ngiba nombuzo engifuna ukushiya if ukhona ungase awuphendule ukuthi kudala thina njengoba sizingane zama-80s yini into ekwakuthiwa uncukumbili ebese ngima lapho into edawuthi ngime lapho ngifuna ukwazi ukuthi lento isuke ngoba nakho sekuyizingane zesimanje yini ngoba qala mekhona into ekuthiwa uncukumbili okutshengisa ukuthi lento indala kodwa ukuthi babeyihloniphisa beyifihla ngoba ifana nendaba obufebe kudala babukhona lento amumngenana yobufebe kodwa isiphakamiswa kakhulu manje ngoba nakho isiyenzeka manje ngifuna ukuza lento oncukumbili ngoba angiyazi ukuthi iyaqala lapho yinto ekuthiwa uncukumbili wazi waba khona ngoba kusuke lapha bese kuyimande singena kulaba ke abalwiswayo kulezi insuku ngiyabonga baba Siyabonga kakhulu samukele uyaphela Samukelo sisalinde usamukelo bakwethu asivumelaneni ngento eyodwa ngiyalithandela ukuthi sonke sinamalungelo ngendlela esibeka ngayo nembono yethu ungabe sinalo yini kodwa ilungelo lokuthi elate ilungelo licindezelela abanye ngilalele zonke inhlangothi ngazo zonke izikhathi sibhekana nenkinga silinyalelwe izihlobo zethu eyisuke iphila impilo ethize uzwe kuthiwa owesifazane obekade ela kwi-LGBTQ udlwenguliwe wabulawa so inzondo kwesinye isikhathi iqala kancane igcine iba nkulu uthino wethu umbono siyisizwe ngabe sithi bayazenzisa umbozo loyo angithathi sayidi okwesibili lamadoda aphuma ejele afika shelana lala newodwa meyiphuma ngaphandle aqonde ubani ungangicacisela Nkosi lapho yini esuke yenzeka ngoba impela mazisejele zibizana ngo-sweetheart ubani mambe namanxeba mfethu nami ngilindela wona ichuni trust me I'm waiting for him just like yourself because kade sikhulumile waqinisekisa u7 so I don't know ngilinde yena mhlawumbe usazofika ngoba akukho kunye nginako engakutshela kona but while we are waiting for him as our guest sesitha sizwe imbono yini so right laba akabalala nayo ke ejele
abaqondile lapha eBhayibhelini. Is just that ngikhohliwe ukuthi yipi esinye sezikhonzi laba abafundi beBhayibheli tshwawelana namadoda. Right, ngifuna ukuthi ngibuze ukuthi ngoba lokukhohlakala kudala, if I may put it that way, nenzondo kodwa esinayo siyisizwe inkulu kakhulu. Nkosi, uthini wakho umbono? Impendulo yakho amadoda alalana nayo, cause alalana meyejele. Baba Mbofu, Chawu, akwesiqalile la kule yasejele ngoba sengike ngahlala nomuntu ophuma ejele asebeke bamlala, umuntu wesilisa. So wasebeke Baba bamthini? Mbofu, yebo. Yeah. Uthi lapha usuke ungena choice baba ejele. Usuke ungena Ukhuluma choice. iphutha. Athi ngikulaphe nami kokunye usaqhubeka. Ukhuluma iphutha. Khona ababizwa ngosweetheart lapha ya. Angithi mawungena enombolweni khona abangena ngendlela emhlophe, khona abangena ngebomvu. Indlela emhlophe laba abangashawa abangena bavula izinqa. Hayi, ngiyakuzwa baba. Athi sengikhulumela best ma ngilalela istory skamfowethu mayengixoxela. Uyabona? So uthi Yeah. naye kwangesiyona into ayeyifisa noma ayeyifuna ukuthi bagcine sebemthinta. Bamdlwengula. Kodwa ngokufuna ukuphepha kwakhe. And futhi uyabona ukuthi la ekhona uzobulawa. Bagcina ke sebemthinta ke wavuma ke nje kanjalo. Yabo. So ezinye izinto sisuke siphoqwa izimo ukuthi ugcine kube kanjalo. Ngicela nje ungimele kancane qhawe ngiye lapha kusindisiwe ngixolisa ukuthi ngithi ngikufaka ubeqe bonke ukuthi ngibona ngathi uyavumelana. Uyaphila Sindisiwe? Ngizobuyela kuneni ngasenhle. Ngiyaphila futhi kunjani? Ngiyaphila. Ngicela ungitshele uthini wakho umbono ngenkulumo esivukile ezweni yokuxwaswa kwabantu bobulili obodwa abathandanayo. Ngabe banali ilungelo lokusebenzisa imvunulo, banali ilungelo lokuba khona nje esizweni? Thini wakho umbono? Okay ke manibulise but kubo bonke abantu abalapha ndithetha umuntu ke okay sister bana ne and ngumXhosa. Ndicinga ukuba into ethethwe nguVive ibe right but uyithethe ngendlela erongo. Umzekelo ndingumXhosa, kukhona izinto esizihloniphayo emaXhosini singazinxibi nabakunini nabakunjani. Siyayazi uba inemigomo yakhona, silandela loo migomo. Umzekelo ekhaya bekufanele uba ndinikeze umkhonto emveni kokushona kababa wam ne, but bahlala nami phantsi bangitshela ukuthi sisindise kuba uphilo bubomi obuphilayo. Lo mkhonto apha ngophilisa ikhaya. Asikwazi uvele asithi wrong into oyenzayo but ke ngoku asizange sayibona. Asifuna ubulali uyilento ifamily yonke ngento esingayazi. Kwakhuluma nami ndazwisisa ndanikezela ngomkhonto kumuntu ongeyiyo lento endiyiyo. Uyayiqonda bahleli nami phansi bathetha nami ndatsho ndavisisa uba ikahle kahle yinto lento bayilwelayo. And nami andifuni isiko lasekhaya lifele ezandleni zami. Okay. So kodwa ke apart from imvunulo, the community showing that it is not willing to accept people who happen to be gays and lesbians. What uthini wakho umbono kuloko and nizizwa kanjani? Ungabe niyazenzela makufika umuntu wesifazane ngoba bathi abanye fanele sinithengele igenge lesifazane ethengisayo, masingakunika intombazane nje manje igobe phambi kwakho ungayenza njani ngenyakazisa? Alright, usisindise othetha nayo ngusisindise ongazange wathandana nentombazane. Utata bingumfundisi, ndandike ndazama uthandana nentombazana kuba ndandibona ngathi bazawubona okokuba ndigay. But zange ithathe neviki because kwafuneka kulaliwe andizukwazi ulala naye because andingenayo nje imizwa yakhe. Uyavisisa? Yeah. Up until ekhaya baze bayazi uba ndigay, obviously uza kothuka because ndim ndedwa umfana kutatam namantombazana ayi-3. Ndimi first born. Uyavisisa?
Yeah. Umzekelo nanku kwaXhosa sinengubo okuthiwa yingcawe oyinikwa xa uvele ukaluka. Ndahamba ndiyokwaluka ndiyabuya ndanikezwa ingubo yengcawe because wonke umuntu ongutata xa ephumayo uphuma ngengubo yengcawe. Le ngubo Ngesikhathi yengcawe upha ekwalukeni wawujonga uchazechazeka ukuthi yo kwenzeka ntona. Thixuma saselokhu siyi-21 ndandingowe-21 konke yes so uyakhumbula baphana khoza impahla yabo but andizukena but into endiyithethayo nantsi Ndikumamele. Qhuba kaloku. ingubo le yengcawe asiyinxibi asiyombathi noba kuphi asilali ngayo noba kuphi xa uphumayo unikwa ingubo yengcawe uxelele imiqathango okanye imigomo yayo then unikwe zezinye ingubo ongalala ngazo. Umzekelo ndakandafika ibrada yam kwakubanda elele ngale ngubo nentombazane ndamxelela uba irongo le nto yenzayo le ingubo ayenziwa loo nto leyo uyibeka ecaleni xa uzolala nomnye umntu ulale uthathe ezinye ingubo ulale ngazo. So laa ngubo asenzi naba yintoni ngayo uziqonde uyifunde ngasweleka yingubo enzayombathiswa ndifake ebhokisini ngayo leya. If ithe yalahleka okanye yaguga funeka ndixhele ibhokhwe ndenze umqombothi ndivuselele le ngubo yengcawe. Yavisile so ubhuti ngizwe akho nto erongo ayithethile ngaphandle kokuthukisa. Ndinayo imvunulo bengiqala ukwazi ukuthi inxitywa xa kutheni because ngangiyithenge because ngangizaya emshatweni wetshomi yam ndathenga imvunulo. Irayithi into ayithethayo yokugcina isiko lakwaZulu but ngendlela erongo. Yeah, hayi sibulele kusisindiso. Uthi sizwe sakithi usisindiso akazenzi. Ngifuna ningitshela ukuthi uthini wena umbono. And isisindiso mangaka ama after 9. Ngizocela nje ukuthi ungiphendule afterwards. Sisindiso hayi ngoku. Bangaki abathi abahlangani nalento emini kanti ebusuku lapha sibabone la mase zibthintile insizwa ziqabule ezinye insizwa zijaha bona osisindiso. Samkelo ngizocela ukuthi ngimthathe ngoba ube khona wanyamalala uyaphila mase siya lapha ya kumpilo masiqeda no Samkelo. Uyaphila Samkelo? Samkelo. Hayi uSamkelo ngathi ungenwa amanzi emadolweni. Mpilo. Uyaphila Mpilo? Uyaphila Mpilo? Kunjani? Siyaphila. Ngizobingelela kwi-panel. Mina-ke ngingomunye we-members ya-LGBTQI. Okay, uyintombazane ejolwa namantombazane noma umfana ojolwa nabafana? Intombazane ejolwa namantombazane. Awu suka madoda. Right, wena nje umfana ukaze nje uthintane naye. Lutho baba. Ngina 30 iminyaka manje. Una 30 weminyaka. Awukaze nje umhayele ngisho umhalele. Nje ngibona abafowethu. Hayi sizwa kahle. Wena uyilo wesilisa ebudlelwaneni. Yebo, ngilipho. Ubani lo ngibingelela manje? Sam imic yakhe ivalekile. Besisathi sibamba umpilo ya Sam. Ukuthi ube ngene eqala uSam uyaphila Sam? Samkelo. Right, yeah. Uthini wakho umbono Samkelo ngale mpica abadala eqhubeka esizweni? Samkelo. Hayi uSamkelo uphazanyiswa imic. Ngizocela simkhiphe siphinde simfake uSam. Mpilo, qhubeka Mpilo. Yebo baba. Iyancesa. Ya, ngiyabona bathi nginayo ingane akaze ngize experience futhi angihaleli. Yena ungizwe. Yeah. Yena ungizwe ubekhuluma into right kodwa indlela abeke ngayo imvunulo izinto zezulu nje ziyahlonishwa njengokuthi nathi emakhaya uma mhlambe ethiwa soshisela impepho asingeni sifake ibhlukwe
uyayibona loo nto le endlini yangenhla uyahlonipha ugqoke njengomuntu wesifazane njengoba vele umuntu wesifazane inkinga isekuthenini indlela wena ozizwa ngayo. Okay. Yeah. Right. Mpilo, sorry uthe una 30 usuneminyaka ujola nabantu besifazane ufila kanjani ngayo yonke lempica abadala eqhubekayo impilo yakho awuyiboni sengozini makuthiwa hambani uzibona uzizwa kanjani? Uyabona nje lento le esho ngizwe ukuthi yonke lempica abadala yenzakalayo impilo zethu zise engozini cause kuzoba nzima nokuthi siye endaweni zobumnandi manje. Two kunamanye mina njengomuntu nje osebenzela edrobheni njengomuntu osebenzela edrobheni kuney'ngane ey'khulayo eziphokophelela ukuphila lempilo esiyiphilayo azikho safe especially ama-gays la asemancane. Few months back nje bekurishwe elinye igay kodwa bathi abawafuna ama-gay ba-rape ingane bayishaya bacishe bayibulala uvuka esibhedlela kahlabezi kodwa yibo bona laba bathi especially laba bangamabhenci ba-rape ingane bese bethi abayifuni iy'tabane isifaka nje ebugozini even i-environment. Ingane yadlwengulwa eyomfana noma eyentombazana? Eyomfana, he's gay. Okay, manje uyaziwa yini umuntu owayidlwengula? Uthi akababona. Awu sixolise asihambisani nokudlwengulwa kwabantu akekho esimfisela leso simo sokuthi ahlukumezeke. Sixolise na community yenu and any other community but we want to remain as neutral as we can. Asithatha isayidi lenu asithatha isayidi likaMacingwane sifuna ukuzwa uvo mase sithi esizweni kuhle ukubambisana ayikho into ehlula ukuthi ikhulunywe. Ngikuzwa kahle. Okulandelayo uthe umuntu wesifazana ukazi amini wesilisa ukazi umthindi? Yebo baba. Azigadli kodwa insizwa. Awu bayazama phela nami ngiyabatshela ukuthi ayinami ngidlela ubhontshisi bafethu. Kodwa ngithi kuthwani nanenzani niyakhothana kuphela? Awu. Hey. Azoba kuningi. Right. Ungixolele. I think we don't have any under 18 here. We talk openly. But ke as atake umuntu thina kwa clean government. Sifuna nje yonke into ihlala obala. Kulungile impilo siyabonga ngombono wakho. But mawunganqeni ungajahile nawe ungabekezela besilindeni baba Macingwane kodwa uno live engicabanga ukuthi banawo nabo manje ngo8 mhlambe ke kubuye kwaba nenhlelo ezihlukile kuyena angazi ngeke ngimkhulumele because ngilinde yena. Miss P54 Miss P54 yeah uyaphila? Yebo ngiyaphila niyaphila nina? Siyaphila. Uthini wakho umbono? Hayi mina umbono nje owami nje umbono ukuthi ungizwe ngimlalelile isikhathi ekhuluma ngenze ukuthi uright ngoba yena uyayazi imvunulo. Yeah. Uright ukuthi ayikhulumele but indlela abeka ngayo unolimo olubi akakwazi ukukhuluma njengomuntu ophethe insizwa akakhi uyabhidliza ngoba mangibuka nje labantu akade begqoka imvunulo le mvunulo ade beyigqokile abahambanga bayoyizingela lezi zilwane base beyayigqoka le mvunulo bayithengile okusho ukuthi le mvunulo iyadayiswa. So bekufuza ukuthi mina ngokwami ukubona if eyibona lento kanje abesehlala phansi abeseyabachazela abantu ngoba nje nami ngimdala ngimngaka mina ngimdala ke kodwa bengingayazi nokuthi ihluke kanjani. Ngiyayiqala ukuzwa sihlukile. So baningi ke abantu abafana nami abangayazi bekufuza ukuthi ayichaze ngokuhluka kwayo abese yasho ukuthi ke mangase kuphinde kwenzeke into efana nalena kufuze sihlalele phansi ayingaphinde yenzeke into efana nalena angathuki abantu abangazi lutho nabo ngoba ngiyacabanga ngoba bebengazi and then bese kuyavalwa nalapho edayiswa khona ukuze abantu bangayithengi
ngoba phela kuthiwe le yamakhosi. Ngaba labantu abayidayisayo basuke beyibekela ukuthi bazoyidayisela amakhosi. Ngaba amakhosi ayahamba ayothenga kulabantu. Kwenzeka kanjani ukuthi into yamakhosi idayiswe ikwazi ukutholwa wona wonke omunye umuntu? Akukho wrong laba abayigqokile kodwa ku wrong la isuka khona lento. Nokungafundiseki ngicabanga sezinye izinto mungaba sizibona kuze sifundiswe ngazo. Hayi ukuthi uqhamuka usuthuka abantu othola ukuthi ngempela abazilutho bebengazi lutho. Okunye ke ngikubambile kungizwe ukubanjwe yimina ngingazi noma kuyikona kodwa engqondweni yami ngibone ngazi ukuthi ngizwe unenkinga noSomizi ngoba uSomizi bengasiyena uSomizi ade shada bekushada abanye abantu kade kufatha khuze laba bantu haya bese thuka umhlaba wonke like abantu abaphila kanje bonke afake noSomizi phakathi uSomizi ongangena endawo khumbula nokuthi uyabazi labantu ade beshada kodwa just because wazi uSomizi uthuka uSomizi ene kumthukeni kwakhe uSomizi akagcinanga ngokuthuka uSomizi ufake nendaba kaGuluva like ungathi ubeqonde yena wasethola ngathi kade ambekela ukuthi nje ngiyomthola ngelinye ilanga ngoba besingekho isidingo sosafaka uSomizi besingekho isidingo sofaka inqwaba yabantu abaphila kanje bekufuza akhuze laba and then bonke abanye besebezoza ukuthi lento kanje ayenziwe. Ngicabanga mhlawumbe into engasiza kulesi simo sekufathi kuhlalwe phansi manje abantu bafundiswe ukuthi ukuthi akugqoka nalabo abakudayisayo bangakudayisi phela abadayise le yabantukazana baye ukudayisa le yamakhosi ngoba ithengiwe. Ngiyabonga nami. Okay, Mtutuzi. Yebo baba. Uyaphila qhamu? Kuyaphileka kunina. Wemfoka komgodolo ubalekile kade ngikufuna uyabaleka kodwa ke ngisazokudedela ungitshela ukuthi uthini wakho umbono. Mtutuzi nansi impica abadala imvunulo asazi kusuka ukukhuluma kubheke phezulu uthini wakho umbono ngale mpica abadala. Ngibonga ithuba baba osinika lona ngiyayithanda le yokuthi ngiyasize akusiza amathambo omqondo ngale ndaba. Ngizwile indaba eshiwo baba uMthuni ngendlela ayibeke ngayo. Mina ke owami umbono uzohluka uzocishe ufane nokwasisi loqeda phuma manje. Ngiqeda isikole ngo-2011 if I'm not mistaken. Bekuyikhane ngiqala mina ukuthi ngesikhathi ekhuluma ngale nto akhulume ngayo ukwazi ukuthi khona imvunulo egqokwa amakhosi. Okusho ukuthi lento thina kwaZulu bekumele ngabe njengoba ngifunde eKZN into ebikhona ngakusuka bathi yesiZulu and nalaso emphakathini esikhula kuyona induna kufanele ngabe siyezahlala nathi njengabafana sisifundise ukuthi amakhosi agqoka kanjani, obaba bagqoka kanjani, insizwa zigqoka kanjani, nabafana nje bagqoka kanjani imvunulo. Asiyazi thina lento sobona mase bebona imistake esiyenziwe sebezoblema thina ngento esingazange safundisa bathi ungazi phela kufana nokungabona besho ngezulu. Mtutuzi mawuthi sebezoblema thina nawe ujola noSindisiwe. Cha ngisho mina ngibeka egameni lokuthi angithi uma bebekuthiwa ngiyayigqoka nami imvunulo mhlambe yamakhosi bengabe sengiblenywa noma ngathiwa ngisilo ihlobo lalabo bantu nabo ngoba asikaze safundisa. Okay, right. Okay. Ngizwa. Kodwa ke usuvala akugcina umiphi kule yabesilisa bathandana nabesilisa noma wena into enjalo. Sithi sonke sazi ukuthi after 1994 sathola inkululeko so umuntu unamalungelo okuzikhethela umuntu amthandayo nafuna ukuthandana naye. So asivumelekile futhi ukufaka imbono yethu ebudlelweni babanye abantu. So umuntu nomuntu nangithanda manje ngithanda ugogo omdala nginelungelo lokumthanda ugogo omdala akekho ongangalela ukuthi ngenze kanjalo. So ngiyawahlonipha lawo mazwi eMduduzi manje ungihlekisa ngento eyodwa ukhulumisa ngasopolitiki awuphendula uyachaza ya kodwa ke uSindiso usazositshela ukuthi obani abama after 9 ngoba siyezwa kuthiwa likhulu ibandla lama after 9 athuka inhlambe mina yafusegisa gowanise kodwa emaphasishi la ngo9 ebusuku ubafica bemi nensizwe ezinye beyibiza ngo sweetheart. Yabona? Right.
Sindiso sogcina ngani mase sifaka imibuzo. Nonhlanhla. Nonhlakaniphi? Yebo baba sanibona. Yeah. Tshela mina uthini wena ngalempica abadala? Okhulumayo uNonhlakanipho owaseBakeville kodwa ngokuhlala ngise-Joburg. Ngiyigay. I'm a transgender futhi. Ngikuwona umkhakha waka LGBTQ. Transgender kusho ukuthi usushumpunile, ususikile. Cha ngikwijeni ngisadla i-medication ngiyadevelopa njengamanje. Okay, manje ngifuna ungichazele kodwa bazomkhipha ubaba lo bambeke eceleni. Kuye kwenziwe njalo. Awuchazele process ye-transgender. I-process ye-transgender kuyahluka ke when uyigay ukhulile kuba khona ukuthi ke ama-feelings akho ngaphakathi kwena aba kanjani, kube khona ukuthi kuba strong ukuthi kena ube ufake i-makeup ube umuntu wesifazane. So loyo muntu ulidela ukuthi kena mhlambe njengamanje sokuthiwa sokukhona i-transgender medication la wenza khona leyo nto leyo okushoyo ukuthi ke usunelungelo lokuthi ungawathatha amaphilisi azokudevelopa akunike lento oyifunayo. But kukhona abanye ababa ama-queer which is ila kade beshada abanjalo abama-gay but sesikhona nama-gay abama-transgender. Nakuma-lesbian futhi kukhona abama-trans futhi abasuka ebuntombazaneni baye ebufaneni. Manje ngihlabezeleke bangaki ababugxibhayo nababugxekayo ubutabane, excuse my language, ubugay. Kodwa abanijahayo emakhoneni bangaki? Angeke ngize ngingabazi baningi, akekho futhi umuntu straight la emhlabeni. Mangachaza akekho umuntu mina ngi-straight mina. Hayi wena baba ngoba mhlawumbe awuka-experience futhi ngenkuliso yakho but if unga-understanda yes. Ya ngawuqhubeke mngami naku ukukhulunywa into engingayizwa la. Mngami uke wathintana nomuntu wesifazane? Hayi uyasukela we Nonhlanhla. Akikusukeli baba. Sengicela ukubuza omunye umbuzo ngiqhubeke futhi. Ya cha thina uyasukela thina. Mina ngi-straight. Hayi okay baba. Ya Straight baba. Ya mawutha akekho umuntu straight ubukushiswa yini lokho? Njengamanje siphila ezweni la sikhululeke khona sonke. Okushoyo ukuthi ama-after-nani is 99% akhona. Ama-after-9? Yes. Abasihubhe ebusuku emini bayasithuka njengoba nje sesithukwa kangaka. Bayanihubhe impela ebusuku la emakhasini? Awu Nkosi yami. Kahle. Ningaqali ninyamalale nina niphumele obala usengibalekelwe umpilo Sindiso noNhlakanipho ningadini ningaqali ninyamalala. Bongimusa uyaphila. Umbomvu niyaphila. uNkulunkulu wenkosi nomsindisi. Siyaphila nathi. Ya, nathi indaba ethebeni. Ngiye ngayilalela inkulumo kaMaqengwane. Ya. Ngiyabezwa abanoza kwethu lana bayaphikisana nento ayibekile. Kodwa uma sesiyilanda kahle lenkulumo kaMaqengwane ukhuluma iqiniso njengoba linjalo. Yeah. Umuntu into kahle lana Mbomvu, umuntu osibulalela izwe uhulumeni. Laqala ukufa izwe lethu ngokuphatha kwaThabo Mbeki ukuthi approve lo mthetho lo la eSouth Africa. Ngoba uma uyibheka kahle lento ithini wonke umzali wonke umzali ubaba noma umama uma izophuma nengane umama wayo esibhedlela uma ifika kubaba wayo ufike ethi ngibusiseke ngentombi noma ngibusiseke ngensizwa. Akekho umuntu ongafika wathi ngibusiseke nge-transgender, ayikho leyo nto. Yeah. So njengamanje lo mthetho lona abafika nayo yona lento eyenza esikhathini samanje ukuthi benza baphusha ngayo yonke indlela ukuthi silahlekelwe izimpande zethu. Yeah. Uhulumeni kahle uyayilahla iculture yabantu bezizulu ngoba uma umuntu esilisa njengamanje esikhathini samanje ukuthi lo mthetho aba-approval
balahla isimo sokuthi angabibikho amadoda azomela isizwe esikhathini samanje. Bamele ukuthi balahla umthetho ukuthi bengabibikho omama abazomela isizwe esikhathini samanje. Ngoba uthatha ukubheka njengamanje sekunama-slay queens kunana akasekho umuntu owumama ozokwazi ukuthi akhulise ingane yakhe ayitshela ukuthi ingane ikhula ngo-1 no-2 no-3. Uma uyintombi uhlala kanje. Ubaba abe ubaba ayitshela ukuthi ingane yami uma umfana wenza u-1 no-2 no-3. Thina sikhule singabafana sazi ukuthi awudlali namantombazane ngoba uyazi ukuthi ubulili bakho nobentombazane nabuhlangana. So mawumfana nje ubuwazi ukuthi okay mangumfana mina ngizokhula ngihambe ngiyodlala ibhola ngeyinkomeni ngenze eyinkomeni ngibuye ngiyobhuda ngibumbe inkomo ngenze ini. Ukukhula komuntu wesilisa ungumfana. Mawuyintombazane ukhulela uqoqiwe usekhaya. Awukwazi ukuthi ungathi uyintombazane ubeke ilanga uzositshela ukuthi sengishintshile sengumfana. Uhulumeni usibulalela izwe lapho ngeke sikufihle lokho. Hayi ngizwa kahle bakwethu ngoba sizothatha i-last round ngoba bathi uMacingwane use live kwenye i-platform sengiyohamba ngizocela nje ukunipha 20 minutes okuqeda Mtax Yebo Mbomvu uyaphila ngiyaphila Mbomvu njani sitshele Mtax kwenzekani mina ngokwami ukubona ngizoqala nje kulena emvunulo ngizathi ngizoyihlanganisa igabeni ey'mbili ntathu le nto kulena emvunulo ngicabanga ukuthi i-gap ikhona futhi inkulu noma ngingeke ngazi ukuthi uma ngikhomba kwabadala ukuthi ngikhomba emakhosini noma ngikhomba la singakhona ey'ndaweni ezihlukahlukene ngokubheka ukuthi imvunulo ulwazi layo lokuthi ihambe igaba engakanani asikho isikole la ekuthiwa khona nakhona ephezeni yonke ifundiswa ngemvunulo ukuthi lokho kwenza kugcine ukuthi mina uma nginemali ngiyibona idayisa ngiyithanda